uNkulunkulu wenkazimulo, izinkazimulo kaSimakaze izokwehlela phezu kwenyama yonke. Akekho umuntu ongena lapha aphume fana, kodwa wonke umuntu ongena lapha uyophuma isandla sikaSimakade sisusa yonke imithwalo, because He's the God of restoration. Uyabuyisela iminyaka edliwe isikhonyana, uyashintsha impilo yamuntu. Ake siphakamise izandla thina sonke eMpangeni, eMhladuze, siyiphakamisele phezulu esumama umfundisi uLuthule ezodumisa, bese umpostoli will take place in Jesus' name. Emhlabeni nasemazulwini akekho, akekho ofana nawe. Lithi ihubo likaDavide 136, bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Ake siphakamise izandla zethu, bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. How great thou art! How great! How great! How great! How great! How great thou art! How great! How great thou art! How great! How great thou art! How great! Umukhulu siba nabo, siba nabo. Ake sishaye izandla sithi ugcwele malakhashathaya ulibakhasethayi. Siyabonga Baba, siyabonga Moya Ongcwele, sikunikeza udumo emini.